Isiphamathe sithe khumula wena aqhamuke lo baba lo akhumula ibhluk athi angimkhothe isitho sakhe sangasese ngenkani ngithi ngiyagoroza bangishaya bangikhothise ngenkani isitho sakhe sangasese mase kusuka emva lokho bangikhumule balale nami babeshintshana ngami lo munye mase qedile obathathu yebo lo munye mase qedile athatha isibhamu angikhombe alale nami nomunye athi beqedile emva lokho Okay, sizoqhubeka nalo udaba ngale ka 5. Okay. Yeah. All right. Njengamanje imizuzu isikhombisa sikhuluma naye kumfowethu sithola ukuthi njengoba kwehla lesigameko wase kwenzekani emva kwalokho. Mfowethu Baba. Sicela ukukhuluma usasho ukuthi lapho abantu bakunokubeza kanjani. Wase kwenzekani? Bathe mebeqeda sebeqedile